Oyedwa ke laphana wengane zakwethu kushayisana izimoto ezintathu namhlanje ekuseni. Ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Mkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu ke laphana indaba wengane zakwethu. Owesilisa ufe ujuqu ngesikhathi kushayisana izimoto emgwaqeni omkhulu endaweni yase-Southridge namhlanje ekuseni. Imithombo ethembekile ke laphana esilethela izindaba kutholakale owesilisa ke edendlelezile emgwaqeni. Kubikwa ukuthi imoto i-Chevrolet eGrey ibilandelwa imoto eyi-Renault. Umshayeli wayo uthe mayezama ukuyisika le moto ephambi kwakhe, kanti akaboni ukuthi kule ebiqhamuka emzileni wezimoto ezibuyayo isila eduze zase ziyashayisana ke laphana wengane zakwethu. Iy'ndaba ke ezibuhlungu kakhulu. Ngiyafisa ke mina ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, ucindezele subscribe, ucindezele nebhele ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ivideo entsha. Siyichanele siyabonga.